ababi like ngasa. Ngisho ukuthi ngenye indlela ngimu. Yo enkulu kabi wena thusana abantwana ebusuku wena bafefeka. Asinoy. Asinoy. Abona la 300 la 300. Teki 1.5 1.5 skipper 500 500 yeah ipaye vale mbengi paye webus yeah 500 straight Andukwazi. yeah sure Yeah ngifuna ukutshela ukuthi the time akubona ngivele ngahliziyo yami yavele yathatheka ngivele ngakubona isimali sakho sangichaza like you bheka my sister before ucedezele ne ukutshela into eyiwana akho umuntu sangayo angichazi. Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat Movite with pap, mix them together and make something like porridge, pap, Movite, something. unokushela yeah ngiyakhona ngikoshela umfana yeah abaningi kabi unesikole fina ungazeleta ngakhe ngokushela abafana 100 yeah so wena like before ushela umfana into like into ongala what you look for in a guide before you approach him yeah the way ngakhona yeah dressing yeah na the way amuhle ngakhona ni smile sakhe yeah any height complexion like he abe tall kunami complexion abe dark beauty how did like so when some taste of and how to one yeah la hello Yeah ngishap wena ngishap kamala Msiphiwe kamala Khubana ulathi yazi ngiyajabula ukwazi. oh yajabula ungazi siyabonga ngihlala Mina ngihlala la around yabo. okay mina ngihlala eThembisa ngiyathanda ukwazi Yeah sure yeah ngifuna ukutshela ukuthi the time akubona ngivele ngahliziyo yami yavele yathatheka ngivele ngakubona isimali sakho sangichaza like you bheka my sister before ucedezele ne ukutshela into eyiwana akho umuntu angichazi we action ya move ango. oh speaking about that nami bengithi ngiyazama ukwenza umuntu ubonise as like as umuntu manje ngiyabona ukuthi ungijwayela kabi and to that point you are not my type bheka ne bengazi vele ukuthi uzongiphaphela ne noba usingathi gorilla ezoyezuma manje ne bheka my sister I think ngicabanga ukuthi ngithole imonkey emisingwizo oh afile ne but wena ne angazi bowushela kanjani ushela ingathi uyaflya wena kahle ingathi yabo iphela mal flyer vele noma ungazi walibona vele ngiyaflya because ngimuhle that's why ngifly yes kakhulu kabi 100% yes 100% my sister angazi khona into akutshela ukuthi umuhle wena baningi kabi first bani esipilini mawusibhekile ubona kakhulu ngimuhle kakhulu awusibona isipoho vele mawusibheke esipilini ngizibona isipoho and ngicela ukukubuza something ukile wajola empilweni yakho too much yo I think bayasha amapastor akho ukuthi big mistake enkulu kabi ay my sister basho ukuthi yimi big mistake mina bathi ngistar sakhona bengibaphatha sugar nice wena sure yazi before show lakho ngicela uhambe esipilini uzibheke up to Z bese ubuye yabo my sister mina mangisibheke esipilini ngivele ngathi yo ngistar yabo star ngibona istar mas flyer so sithi oh shine bright like a diamond yabo wena danko angazi nje ngathi ngime ngishela wena la kwenzakalani my sister I think azangathi ngifuna ukuthi ngishele and if yabo ngitshela ifact yeah okay ngiyabonga ngefet yakho mara bengingayicelanga first of all and first of angidingi ukuthi uzuyicele ngifuna ukutshela ifact vele after fact yabo oh okay thank you ke and ngiyabathanda kanjani abantu abangitshela ama fact showcase yeah thank you yeah okay ngangena hey what's going on I see you cooking yabo mina ngihlanye kabi yabo ulomfana lo beke hamba inyawo phansi sana ushidila ngale nyawo yabo ne cup lami le editing la lomkokotelo yabo angazi usebalpecha nobulpecha ngo Soviet bayenze something yabo bheka la ay bheka la angazi nala ebox angibayithingise lento le ngoba yimi ngi-editor ngiwona. Yeah, sure. Wow. So now my sister, so far since umshayeli umfana lo unjani? Like
ayekho right, like it's not my type to be honest. And ayekuphapha because asaqala ukubabona abafana abaphaphayo because uzojika abe yintombazana. So kumele abe nama break alimite sometimes cela nimtshele. Angazi nginawo ama break my sister yabo. And number 2 bheka asincane. Because vele izinto zaseZulu azinama break. Angazi wena ngazi ngathi uyizu yakhona uyigorilla of the year wena. Mara unaphela wena ungathi utochelo fresh so ngathi ya 2024 angazi. Wow. Hayi. Ubuya yazi ukuthi cost emalini le hairstyle okhuluma ngayo 800 masingathi khipha 10 rand kuphela. Shame. Usangitshela ngehairstyle ka 2024 le bakuboleke yona vele bakwenzisa special lapha. Excuse me, athi ya 2024. Okay, besicela ukuthi usikhiphele isiqopho. Oh my sister. Uyangichaza ngonke. Yeah, vele. Uthi sambele vele siyabonakala. Sibonakala ukuthi mina ngigundile nge2025. Shame. Wena ungisangichaza ngo2024. I change style. 24. To be honest, 2026 manje akusi 2024. Yakho 2024 wena. Makusho wena. Anyways, ayazi ukuthi le hairstyle yini khona. Angiyazi mara ngiyayibonga ukuthi ale erusile. Dayisa ukhuluma kuphela awazi next. Ngikhuluma effect yabo. Uningisho my effect. Fact is not anything, is a fact. mara wena poya peto ngathi utochelo so Mara yena muhle yabo. Ufika looking good yena she. Mara yazi angazi nje ngathi ngivuke bengilele manje yazi. My sister bheka imengishela wena manje uthi ngale ndaba. Kinga ama number wakho. angifuni. Yazi ngichaze ubuhle bakho bheka manje. Uthi ngale ndaba. Chaza ubuhle bami. Buchaze ngani? Buchaze ngani? Ngichazele into unayo. Isinga looking nice. Le bathi hlanyisa amadoda le. Ongiphi 360. Noma 350. Kinga ngihambi nginikana abantu ankinga ngihambi nginika izinto zaseZulu ama-350. Ufuna izohalela ngishaya 360. 360 or 250 ke. Ngoba la ephambili ngichaza ngifuna ukubona la imove. Wife ngibone move. If ironing board ngitshele once. Shame kube yazi. Ubona nje. awukhombe phela phela just but future behind it uyabona phela akashiti ngeza My sister. Angiphakamisela ngifuna ukubona izinto ezikusiza. Ngifuna ukubona la behind future. Athi izinto ezisile sojelo bani. No, ngiyapela. Ngicokubona nje behind ifuture njani. Ngabathi future ibright ngifuna ukubona le yakho ke. Ngiyacela mara. Kodwa mama makanjalo yabo suse lento le mane rusile yabo a blessing kanuni zisefinali kinko yaba fethu lo ngemqoma lo yokhipha 150 angisakhipha inkomo ngikhipha ama buffalo sengifika lapha ngifika ngazi umZulu omkhosi my sister Mkhosi. Aniyabonga ngizothi Mpondini ngiyangena angena ngengubo nangebuffalo. Yeah, ngiyangena ngo. wena looking at her how much would you rate her on a scale of 10? Yo, yabo njengoba ecaleni bengizo beke ngathi ngivuke kuthungini. Manje ngicela ukubona ifuture behind. Along ngaya 15 out of 15 lo. Out of 15. Yeah, 100 out of 100. Yabo lo. Yeah, ubreakile kahle. Uphekile la imove. Angisafuni ukuyibona ifuture phambili. Ngifuna ukubona le behind yabo. Ayachaza Abayachaza yena. wena umbhekile wena on a scale of 10 how much would you rate her? Yo. Yena. Out of man. Out of 10. Yo. 3. Ngiyayibonga naleyo 3 years. Special kakhulu. Iphuma nala imlomeni omuhle so. Mara anginaki ezinye izinto ngibheke i-future behind yazi. Uthi mkhazile lapha. Yeah. Uthi mkhazile ngoba. Ngichazile emuva. Wayekumele ngichaze emuva kuphela. Yeah, uthi indoda ichaza emuva vele. Noma ugqoka indento bayibiza ngani? Bathi fast code lapha eStern Cape. Iyabonakala vele. Ile nto yawe nishala ngathi kiss madol. Ngifuna uyibona feeding ngawo. Yabo. That's a bar. Ngejinje noma ngayigcoka If they don't ngiyabonakala feel it, future they're yakho not hot behind. like us. Ngiyachaza i-future yakho behind. So when I looking at him like would you say someone that can smash for umuntu ongampasi? Umuntu engampasi. Pass. That's okay. Persist. boy. That's the future behind. Imnandi kanjani I feel. Sayivala. Maji. Awe. I'm here with Lamondra ka time. Lamondre. Yes sir. Lamondre, I've got a few questions for you. Ne? Yeah. How often do you talk to ladies? Yo.
Almost every day, like you, Every day. every day, You sure like you come on every day? 100%. So now on a scale of 10 was written card. You, 20 out of 10. 10 out of 10. Yeah. Damn, You sure? straight. United and Bona, mang lemang, ukano mija. Sithemba. okay, so. Hello. Hello. Yep. Yeah. King, what's my? Why is my Yeah. like ukuthi ngiyaqala ukuhlangana nomuntu onjengawe. Njengami. Yeah. Awukahlangana nawe sazohlangana naye. Okay. Mara yimo kuqala obvious. Ngangeke umthole umunye vele ufana nami. Ngathi bebaningi kanje. Bebaningi bofana nami. Mina mangibheke kahle ungitshela ukuthi unomuntu ke wambona ufana nami. Bani Mara siphume lapho kanti usiphi? siwe. Womla msitwe. Oh, Umuhle. thank you. Ngihlala Ngihlala eThembisa. Thembisa. Mina yazi ngihlala phi? Ngihlala kuphi? Ngihlala enhlizweni yawo. Thank you. Uhlala kanjani enhlizweni yami ngoba ukho? Like already songithathile, that's why ngithi ngihlala enhlizweni. Sekuthathile kusho bani? Eish, usho Ngizange ngisho. ngizange ngisho. Hayi mara ngisho ukuthi sibheka mfethu ngicela mina bo. Angihambi ngiphana nabo Wahamba. lamba bami ababi like ngase. Ngisho ukuthi ngenye indlela ngimu. Yo enkulu kabi wena thusana abantwana ebusuku wena bafefeka. Asinoy. Asinoy. Bheka sisi no. Akurapelwa kwa. Ezo. Angibule ngiyezwa. Yeah. Hamba uthola. Hamba. Awuzange wathi ngene. Hamba uthola ababheke. Ancenga abantu nje ngithi ngivela nabo bavele babona ubuso beplan. Yo. Man. A blessing awuzothatha la ish. Ngizodela amatepe ngene. Hey, no, I see you cooking. Awesome. She's doing the doings to happen, but it's not happening at the same time. What's wrong, man? Uthi ngimubi ngalezo. Movie. Yo, ndangeka mthola umuntu ofana nami. Chama boy, so. Yo, Hayi kimi kwabanye chama boy like kwabanye but mina no. wena fresh one. Mina kuya ngami ya. How fresh? I don't want peace. I want problems always. Okay ngiyabona. So when a scale of 10, how much would you rate? -1. Nami ngicela umbuzo. Yazi mina ngimrate ngaki? 0.000000. Time. Ngay. Asnoy. Check 6. Ola Ulcren. Unando na? Angren. I'm here with Flex 07. Flex 07. Yebo. What's the look camera? Ish like ngithanda ukuflex yabo. Flex. Yeah, ngithanda ukuflex. Flex ngani? Mina ngayo yonke into imali amantombazana imoto yonke into ibuza kimi. Awuflexele phela sikhombe phela ngiyo. Wabona la 300 la 300. Take 1.5 1.5. Skipper 500. 500. Yeah. Ivale. Ngiyipaya webus. Way pass. Yeah. 500 straight. Okay, man. Okay. Which one go to one? Flex 07. Oh, Flex. Yeah. Okay, Flex. How often do you talk to ladies? I shoot every day. Every day. Yeah. Like on a scale of 10, how much would you rate yourself? Boma 8.5. 8.5. Yeah. We sure. I'm sure. You taste the vibe. Yeah, singa test I'm sure. What's the let's see if share the mic. Hello. Hello. Rice. Yeah, ngishap. Nami ngishaka. Yo muhle ubuya. Thank you. Sugethembisa. Suyethembisa. Manje zenobani la? Mzweni. Uzuyi-1. Yo. Awumuhle mpeshu. Thank you. Like ngasho ukuthi i-type yami. Wena kusi type yami. So like mangathi ngicela amanamba afuna athini ke. Angihambi nginikeza abantu akungasi ama type wami amanamba. So like usoleni kimi ukuthi ngisi-type yakho ngoba uyangibona. Awukho muhle first of all. True like awuna vibe like you're not pretty. Awuna lento lengathi Ungibona kanjani ukuthi angina vibe ngoba siyahlangana nje manje? ngiyakubona kubhaliwe emehlweni wakho udewe umubi ngakho. So like okay singaba ngabangani ngibonisa indawo yamine.
No, angithandi ukuba abangani nabantu engingabanzi ngakubabona. Yo. Yo. Yini maka kabi. Hey, kwenzekile? Yo. Hayi. Aperibona lilo. Uthi angisiyithe yakhe angazi why. Come on. What is it to flex? Because akusi-type yami. To flex imsaka. Awufuna imali kanti. No, mawuthanda ama-type ami akusiwuki like and the two angingemali. So it's not a type. No. So it's a queer. Yes. Looking at him, how much would you rate him? On a scale of 10. So Yo. Kawo. Why two? Inye etiego. 80 ayikho because akekho umuhle. Uthini ngale ndaba? Yo. Hayi ngifuna ukuqamba manga ngitomazekile mfethu. Kodwa sothini? Kunjalo empilweni sewin noma lose. Yeah, you know, in life you win some, you lose some. Yeah, ke so this time ngiluzile. Yeah, baphe. Beqeda. Okay, XX? Hola. I'm here with I'm here with DJ Kali. DJ Kali. Yeah. You know DJ? Yeah. Okay, DJ, I've got a few questions for you. How often do you talk to ladies? Me, almost every time. Like, how much would you rate your race, like, on a scale of 10? A 10. You sure? Sure. Get them. Hello. No, How are you? I'm fine. You're fine. What's your name? Few. It's very nice to meet you. I'm DJ Kali. Okay. Ish. You know, like when I saw you, how you're pretty to my sister. Ish. Thank you. So, do you mind giving me your number? I don't mind. You don't mind? Ish. Thank you. So, where'd you say? I stay at Tembis. Tembis. So, do you mind taking? I will take you out after this. Yeah. Okay. Okay, it's fine. Can I get a hug? I see you cooking. You're cooking. Yeah. My sister. See, mnikeze ni number ngukanye hake. Is your type? Yes, my type. So, mtulili type, baby. Looking at him, how much would you rate him on a scale of 10? 10 out of 10. Out of 10. Wena, rate ngazi. 11. 11. Yeah. Kakhala ke nandi. So, like, you see someone that you can date? Yeah, she is. I can date. What? Bro, what are you talking about, man?